Yabona njengoba uyibona nje imizi ingaka yakhile, iney'nkinga zayo iney'ngqinamba zakhona abangeke bekwazi ukutshela zona and mihle ungayibona uma ngabe ufika kuyona. Into ekufuneke beyazi into abafuneke beyinothise ukuthi awukho umuzi ongenayo intuthu, awukho umuzi ongashunqi. Kuphela izinto zenzeka zisuke zaziwa yifamily kuphela abangaphandle basuke bengazazi. Uma ngabe kukhona imfihlo ekhona kini musa ukuyixoxela bonke abantu ngoba kusasa bazokuthiwa ngabo bathi mase bephuza utshwala bekuthiwe ngayo loo nto. Yonke imizwa ibona yakhile ngakini, imizwa ikuyibona, imizwa okuhlangana abantu bemndeni okuhlala nabo banazo iy'nkinga, abanye kwabulana ngisho abantu bandawonye kulowo muzi bathule bambabathile bafihlile bahleli phezu kwakho. Wena uma ubapetulele kwakini uzokwenza ukuthi kusasa begiye ngakho, kusasa besizakale ngakho, kusasa bebe nombono okukhona ukuthi wena mhlawumbe uma kukhona into ekwehlela ukufanele ingane phela abazali bakhe awuzwanga nithiwa benzani ukuthi nokuthi ezinye izinto asiyifihleni ngoba vele umuzi nomuzi unentuthu eshunqa ngaphakathi awukho umuzi ongenantuthu ungafa khohlwa libala ngapho. Ngiyabonga ethuba.